Yanitha yini lapho? Akunithi bafu indaba. Uma ngigqoka ijakhethi. Hayi lahle into enjena. Oyesilima. Walahle into enjena. Awahamba phayizane. Phayizane lahle into enjena. Uthi into enjena. Hayi lahle into enjena. Oyihlima. Uthi isilima uyizama. Hayi isilima uyizama. Isilima sami. Walahle into enjena. Sawubona uMadladla kunjani? Ngiphi usimende, ukhona usimende, ulele. Nje into enjena. Hayi lahle into enjena. Wesilima. Walahle into enjena. Uthi isilima uyizama. Isilima uyizama. Oyisilima. Anti uyanetreasure usimende. Uzoya. Sawubona kunjani? Uthi hayi nginey'ndaba nomaxofuda uyidla kanjani emayasimende nesibindi uyizama nomanxofuda uthi nomanxofuda uyidla kanjani emayasimende. Nginey'ndaba umanxofuda uyidla kanjani imali yasimende. Athi wabhayizane alahle into enjena. Into enjena. Alahle into enjena. Oyisilima. Hayi lahle into enjena. Ayiwalona udali. Athi darling uwe wedwa enhlizweni yami sithandwa sami awuwe wedwa. Sithandwa sami. Athi sawubona weyikhuluma unjani weyikhuluma zindlunkulu bayakhuluma angisenandaba phela. Awubi kodwa usimende ukhona usimende afika. Ngizomfaka uzoqhamuka esethini. Ayihlima wayizama. Oyihlima wayizama. Oyihlima. Alahle into enjena. Ohamba phayizane.
webhayizane walahla into enjena athi into enjena alahla into enjena oyisilima walahla into enjena athi oyisilima oyizama oyisilima oyizama oyisilima walahla into enjena walakha kodwa iqhawe mfowethu kodwa usimende nkosi yami oyisilima siyaphila kunjani webhayizane walahla into enjena ulahola lapha mfowethu Ukuhamba kahle bhuti. siyaphila bhuti umfowabani lo Hayi mina umfaka wasikoshi la. yawuzwa gabi sidume ngani isikoshi Hayi bengiyechaya lakhe iqhawe bafu. hawu siyabonga mfowethu ukuphi ngokuhlala kuphi ekhaya Ngibona nami ngibona nami emncane kanje icula kamnandi kanje. awusimende Awusimenda uyacula. Ayacula umfana. awukuphi ngengoma eyodwa kasimende futhi ngibona umlandeli eqiniso Oh yaleni ethi hayi lahle into enjena. hayi ususimende ngqokeke manje hayi ngiyabonga mfowethu Umfana wakho yena. Umfana wakho na. umfana wami Oh baba wakhe. kwasise umshana Oh hayi. Amarola khile mfowami. nabe dume ngokudla ingane mfethu wathi napa lapha abakwaziyo apha uyofunda lapha ama-comments uzobona uthi into enje Hayi uthi ubani udume ngokudla ingane. uthi hayi lahle into enje Angubhalansi. Oh, molo baba kaSimende. Inkinga bafike intwana masiyicula. Hayibo. Umona phansi. Andisonwabanga. Niyathandwa emampondweni guys. mhlaba emampondweni Hayi baphuthi right. Ngiyaphila nami. Ku-Andiswa mfethu lo dabuka ngapha eFlagstaff. ingakuphi Flagstaff iFlagstaff ise-Eastern Cape bhuti. ngaze Mthatha Oh, okay. It's yabona where uqala amaXhosa. ngibonga makuphileka niphile nje inkosi nigcine Oh, andisancume ke sana ubhalansi wethu. Ukuphi uSimene? ulehla Oh, hayi sana. Oh, ayiyayishaya ingane yakho shame. Hayi. socela ucule njengosimende Hamba bhayizane uyisilima. Uyislima wezama. Uyislima wezama. Uyislima. Oh, hayi sana. Hayi lahle into enjena. Awu kodwa zama wamenzani uSimende? Yo, hayi sana bhuti siyakubongela njalo. Sengibonile ukuthi awungithandi uthanda imali yakho ngoba ngidonsa kanzima sengibonile ukuthi awungithandi uthanda imali yami ngoba ngidonsa kanzima anginandaba noma ngixofuthaka uyidla kanjani nje imali kaSamele anginandaba
ngoba ngikabutaka uyenza kanjani nje imali kasamendo nesibindi wezama ngoba ngikabutaka kanibona bafethu kamanjani Siyabulela, ayibo. Balance manje lokho kangaka. enkabi yami Awusubhalance ngqo. ungephi umfana omncane kodwa bandla awu Ngimfaka ntambama omncane. awusukani madoda awu inkabi yakhuphuka la nkabi hey Hey kakhulu mfethu. Awuvele mfethu abantu Kukhuphuka ungathi kuyona ingane. bakhuphuka mfethu. angizwa nkabi yami Mawuzokhona uvula ikhamera bese Kukhuphuka ungathi kuyona ingane. sakwamele ngishintshe indawo ke ngoba le ndawo ngilona unento zabelungu la engamele ukuthi sivele kumakhamera ngisemsebenzini kodwa ke ngizozama ukuvula ikhamera mhlawumbe mase ngiphinde ngangena ngoba ngizophinda ngingena mangiselunchini Okay, siyabonga kwami, siyabonga kakhulu. and angazi ukuthi ngikuthola kanjani la ku TikTok kaze ngikuqalaza Ukuze kwami angizi yaphambana. Nangu uzama ungene request zama nangu uzama bafethu. Wapi ke lo? Into enozama. unesibindi uzama awu Into ozama abalungile ozama abalungile I love into enjena uyislima I love into enjena into enjena I love into enjena uyislima I love into enjena Tango Manje bafo umsewuphi usimende ku. Angizomfaka usimende kulethi manje ngiyabona nami. Ngiyomvusa. hayi mvuse Ngamela kavela akangiculele yona leyo ngoma. Hayi ngiyomvusa usimende khulekani. Uyaphila sisimadlamini mfethu. ngiyaphila ngiphila mbamba njani awu naye le ngawubuza ukuthi uzama wamenzani uzama wadla imali kasamente phela awu Uyazi uzama. ngiyaphila madoda ngiseswatini Awu siyabonga kusiyami. Impilo nini wathi ngivale namkhamera wanivala amakhamera vele. Nkosi kamera futhi ngiyivula ikhamera mase ngibona usemende Oh, ikhamera enough mina sis. Ngicela ukubonisa kwala ngobalance. yabona sengiphumele ngaphandle ke ngizophinda ngingena ngaphakathi Awuphinde ukhuphuke futhi kabe amayaya kodwa ngicabanga ukuthi ngifeature rich awu ngeke noma ngasho kanye nje kuphela mfethu. usunamphe ngikhuphuka awu ngeke sengiboni uthanda imali yami ngoba ngidonsa kanzima sengibonile ukuthi awungithandi uthanda imali yami ngoba ngidonsa kanzima anginandaba oye la kanjani Zuyakhatha-ke manje angathi kwenzakaleni. Noma dlamini isikhathi sonke noma kukhathi umfana sonke. Ukhulume nawe uzwa kanjani lapho.
No, akazwakali uyakhatha maybe network. Ngicabanga ukuthi i-network Ukulungile kakulungile siyabonga futhi sibonge kakhulu ndoda amadoda yangikhupukela manje. Thola isidingo. Athi ngikhiphe isikhathi kabusha. sonke Urequest kabusha mfethu. Usewuvala ikhamera yami ngiyivulile. Ngibingelele eSwatini siyeza lapho bafowethu nizosibekelana. Dinga ukutasemakhaya, tati dinga ukutasemakhaya. Sifuna zasetown. Hayi asifuna zasetown not zasemakhaya. Oh, yini dinga ukutasetown? Tasemakhaya timnanzi awathi lutho yathi. Kuqala niyazivalela yini noma mhlawumbe ziyahamba nje. Ayibo siyazivalela. Oh, hayi ke. Ngibone inkinga lapho. Ngizonika usemende yakhe azohamba naye iphethe. Iphila. Ofika nini nenkukhu esuka nayo eSwazini? Ngiyakutshela, ufuna afike nayo. Hayi. Ngcono nisiphe imali bafowethu. Imali. Enifuna ukuvala ingane njengoba nayibona ukuthi ubuqhawe babi yakho senifuna uyiphathisa iy'nkukhu. Hayi. Yebo, ufuna iphatha inkukhu yosho ukuthi le ngabe yana eSwatini ngimadlamini. Faka imali emadlamini, hhayi iy'nkukhu. Azazi iy'nkukhu esetshenziswe ney'ntweni ey'nzima Hayi madlamini chaze. Ngikhuluma ngalokhu lenginako. Hayi kodle ntombi masunalokho okunye nyalo. Awu futhi nyalo. Kuyaphileka. Siyaphila mfethu. Yazi lapha eSwazini webhalance kuthiwa mfethu ikhalenda yakhona ayinamaholidi. Uvuka ekuseni utshelwe inkosi ithi home lapha kaNgwane apha iholidi. Kuthiwa nizwe ekuseni kuthiwa ngeke nje kuthiwa uyabhajetha noma uhlela iy'nto zakho ukuthi hhayi ngeviki ezavele kuneholide kanje ngizobe ngenza ukuthi hhayi uzwe ekuseni kuthiwa home lapha kaNgwane esizweni kaNgwane anisebenzi iholidi. Njalo Ngikhona. Ayikho into enjengaleyo. Awaphikise. Ayikho into lenjalo. ngoba usekhaya veza ikhalenda sibona ibhaliwe namaholidi. Anginayo nale calendar mina. Cause vele ayinaholidi. Usuku lizwe ekuseni eRedbane. Ikhalenda. Futhi iqiniso lokho. Webhalance usuku lizwe eRedbane ekuseni. Kulamhla lesingaki. Kunokwenza belale bazuzoba Friday ngasizokwayo. Sibela kulesibili. Phela lapha Hawu. phela lapha izwe likaMswati leli. KaNkulunkulu. Hayi ngikhona ayikho into enjalo. Awufaka ngoba phela ayivelile ayivezile ikhamera ufaka isithombe somcimbi lapha kufaka kula ku-mainstream. Yangizazi lezi zinto mina balance. Kufaphi? Ngiyazi. Yakuhlula. Hayi lezi zinto zokuveza iy'thombe no. Why kani wena ungaveli ngecamera? Inyalo. Awu, nawe sothi nyalo. Ya wena. Njani? Sepha. Nganguzama. Nanguzama wadla imali kasemele. Mana zama mana kubeke la. Uchaze zama uchazela abantu bekwa yini la. Njani? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Bengifuna kubuta bhuti ukuthi ngakwendani. Mana zama nawe usuke eSwatini. I'm from Nelspruit. Hey,
Cela ubuyisa imali Zama kaThemba. ubuye eMpumalanga, zama Siswati sakhe saseMpumalanga. Umkhaya. Ngakwendani bhuti? Imali kaSilende. Uthi nezibindiyes ama. Onqofuta. Oyidlala. Zama hamba imoto enjani? Angiba bhuti. Hamba imoto enjani? Anginayo imoto. And manje ngibona nona ukuthi 2025 uyaphela kanti khona ukuthi khona these are people who's gonna own cars in 2025. Ayikho. But I saw your post that you're gonna own a car, but everybody ngiyabheka only 1 month left. Umnyaka yaphela ophelile. Wena balance indaba lava kugcola abaSwati. Wawuthenga insanga indala usahlupheka liphela. Hayi international phela lo. Hayi, how? Ngeswati. Bayeza. WeJB, Yebo. unjani webhuti? Ngiyaphila njani wakithi? Ngiyaphila, ngakwenzani-ke mina ngoba ngiyezwa nozama ukhala ngokuthi wenziwani, mina-ke ngakwenzani. Indaba usho ngani? Hlula sengithi ngikufuna ko-live nabo jikijiki lutho nje umuntu akangiboni sidala. Hayi ngasikhulumele zomndeni ke la. No, akusize asikisi. Omzala obhuti umzala wakho nuwandi. Hey. So umbhalo inbox wande soyilungisa. Ngiyafana nje baf. Wena balance abaSwati abangakubathatha. Lapho na umuntu abo bokuqala. Kodwa unangisho passport. Kahle ngiya khona Bakwelisa lapha ecingweni ophongolo beqisa ucingo. Simcelele emasotsheni, sisicela mana Ndlovu utawubuya ngelilanga lelingusi. Utakubuya. Ya utawubuya. obhuti siyanini vele swazini. Hawu ngeke sengiyasaba ukuphuma amazi. Kodwa debe itopi abashuthe sebemabokoboko. Omunye wathi umapholisa udase ngayo. Hayi mina sengiyasaba. Uhlala phi Yena. Mina ngihlala nawo. Kubi? Nelspruit, Nasport. Uyidlile imali lomfana wamthola ngathi uqeda kudivorce hayi. Uyidla kanje. Hayibo. Imali Wena busy ngami. Hey. 2023 phela wabunzima kuka kuvala ngehlahla stress mfethu awunaso. Hey, siyabonga ukuthi uNkulunkulu wakuhlenga. Yeah, yo. Hayi. God is great. Ukuthi wawuthi umuntu ushadani. Asazi. Iphile pressure. Iphile pressure. Funa kuthiwa nawe. Wasuyazi kanjani usuzikhipha kithi. Abona manje ubuye uhlala nathi ko live. kanti nazana wazi nokuthi washada wa divorce. Hayi ngiyasenza. Mina sizwa ukuthi phela nozama. Ngiyamazi uzama. Umaze ngakabi na passport eseqocingweni namasake ensangu balance esidayisela le. Omunye uzama umkhaya ngaze ngafa uzama. Hayi uyiscam ke lothi umkhaya wakho. Iscam sale ePitoli ngamfica amarobot edesa ama secret socks. Uyamazi ngani futhi naye? Uhlala lapha ePitoli ngaseflatini. Udesa ama secret socks kwelinye irobot. Hayi buya futhi ingane lapha. Ifundani we balance nodlanda bathi basegoli bayafunda. We. Sifaka uwani. Uwando wamchuni futhi. Ivalile mic sis. Vula mic. Tindi Android chuni. Awu uyajanyisa yezwa yini? Hawu. Phela amafoni acrackile manje kumele washisha wachofa singakakhuluma kuzophuza ukuvuleka. Umuntu uyazi tap the screen kanti hayi uthi uyatap uzama ukuvula imic. Lokho ngagcina ngalo yanyaka eDSS weJB ngempela. Kwenziwani DSS? Kwenziwani DSS? Hayi boy Dandi. Hawu. Dandi mina osemnambithi.
JP Fuseka usangiboni vele. Angikwazi. Awusiwa semnambithela imhili wena? Mana sis, mana bhuti. Wazi ukuthi noma uhlala nini usubuya Uyangiphaphela uJP, yazi uJP. Webalance. Ukhilimu ngikwazi umnyama wena. Umhlophe manje. Angazi ngaba mnyama. Webalance. Maze intombazane yentethelelo njengoba sengunguluzi. Sazivelele esikoleni bethu bangamatshitshi kaShembe. Lo sengunguluzana nje manje. Yawena benginawe nje ngo-2016, 2015 lapho 2016. Ngithi mina ngikwazi umnyama. Ngiyadidebla mase umhlobo bengasakuboni. JP ungazongibhedela wena. Nawo. Wawuyifaka nayo amadlamini lapha esithombeni ibaya lakho. Mhlawumbe namanje ikhamera ngikho mhlophe. Hayi kodwa ngena request amamthembu. Ufuna uyangidelela kahle hle. Cha usumhlophe nawe uvuma ukuthi iqiniso. Ungcono obuhamba konke nezandla. Ngcono. Ungcono mfana ubleacha wonke nje. Qonda. Idretic ayakwazi ukushintsha. Angeke futhi. Uhlala lapha. Ngisagoli ngokomsebenzi webaba. Uhlala lapha neGoli. Unganihlala eGoli ngikojulisa. Ngise South Hills mina. Ngiyabona emkhukhe lapho phezulu. Hayi ngihlala emkhukhwini mina ngisemafletini. Kodwa usukhulile. Sengimdala. Wawazi ukuthi ngiyokhula ngibe nje. Angizwa? Wawazi ukukhula ngibe nje. Wayibona nje futhi ukuthi iprice kanje kodwa. Azikhula lonke yini bhuti. Ngilile weJP ngoba ngeke usangixhaphaza phela wena bungixhaphaza. Hayi lutho. Hayi ngoba ngitshela balance wayemnyama uyangidida manje nyase ngiyambona. Uyangibhedela wena. Hawu nje. Uthini mamthembu usaba nje? Asikhaba. Yabona ama-sport la nawo esiphongweni uwandile wayenjalo wahlahla hayi uthi amakhumbi isikhumbi esidala lezi wena uyangibhedela wena hawu wezama musiba igwala futhi ke mangabe uthi uyahamba futhi lento esho JP uyayazi and vele uhlala ePretoria manje sengiyathuka-ke nami bengiyakuphikela phela. Hayi wanti usebenza ngisebenza eKDH Hydraulics. Utshela ama-truck am-oil lapha. Ngizothola malini? Lathi ichuna sibohlupha uthi ukhokha izinto zasekhaya. Ingakho singaphumeleli ngisho abantu basekhaya bafuna ukudizela. Hawu. Mina sengicabanga ukuvele ngiyeke nomsebenzi wakho nje uzongiqasha ngivele ngixove udaka straight. Hlekisa ngomsebenzi wami. Mina ngazi uhlekisa ngomsebenzi wami mina ngixove udaka. Mina balance angisho ukuthi wenza ama-toilet paper lapha eSouth Hill. Kodwa yena uzobe ukusangankulayo ukuthi uzongiqasha ngishongo ukuthi mhlawumbe ngabe ngiyahlekisa kube ngithe bafo udaka boy ngithi mina ungiqasha. Ubona lokho indirectly sohlekisa. Uyezwa uyabatshela abantu ngudaka boy. Wena ngoba wenza ama-toilet paper usuyibona ungcono. Manaki uke walixova nakayiwani udaka wena nodaka. Usho uyazi uyazibhala. Hayi bo ungazosenza uclever wena uyitshela kanjani? Uchazela Itini kanti zikhandwa ngani? Ngama-toilet paper. Azikhandwa uwe ezakhe ayikhandwa uwe. Wena kuthiwa khandana obleach wena ufaka emzimbeni. Hayi bo. Bengithi ngizokutshotshela i-oil ngeke sakutshotshela uyasidelela wena. Uleya ngiyazi amayidasi mina. Papa yezwa. Ona intombi eyibuko madoda. Athi nesibindi yezama. Boma kakhulu. Amvelas iphi ingane esikoleni? Sanibonani. Ngapho. Sanibonani. Yini manje ngibeka lapha? Yebo mama. Niyaphila.
Laphilo njani? Siyaphila siphila saka njengashele naseliqothfeni. Amadlamini. Naw, ngiyajabula maniphila. We JP, Ya mamthini. Khuluma ba. yazi ngisaba ngisho ukuvela Mbhemu. Yini waqolumani? Usungidade isuka nje. Hayi. Awungani wakithi vela mfowethu. Vela. Ingane sesikoleni. Hayi mfowethu ngifuna uphethe umbhobho uzikhala waya umbhobho ubheke ngakulombala. Hayi ubheke ngakumina umbhobho manje. Mina njengoba ngivukela ebuthongweni nje manje kushuthi uzovela angazi athini. Ya vele ngena abantu abathemba kuphela makunje. Wakahla bo. Nangi nowandi kuthiwa Wakhuphuka bo. Yazi wakhuphuka. Hey cha uyadelela ke manje. Nange valelisa wezama ususaba uJB nawe. Futhi lento deyisho iqiniso mfethu uhamba bye. Sinendaba noma ungahamba zama ukuliphi robot namuhla. Akona isindi yezama. Kodwa mamthembu vela uvele uthembe evela ngisicabanga yazi. Vela ngekhamera. Ngijena. JP mangabe uke washo into embi ngomthembu. Hey, wazishaya. Awu, asingazwa noma wengane yakho mina sengingayi. Umpopho ubheka kimi. Umpopho. Ubusimende vele. Sikhala ngempela ke manje. Ngisemakhaya. Usemakhaya ntona ukuthi? Ngisemkhamba mina. Azuqamba bami. Khombisa. Uma ngaphandle siyazazi izindlu zasemkhamba. Big screen. Imake yena uJB akaveli ngani? Yazidlala yena esixhaphaza nje. Yena ke sibuyele kuyena akaveli ngani? Ufika nje akazuvela. Hey. Ukuthi ngiyabona ukuthi How big screen baba wena. Ngedlale wena thina. Onjalo umkhambo odlala ukhozi. Hayi. Angisangeneke ukuthi kudlalwani. Hayi. Dlalwana ngisangeneke. Mina Webalance. Yeah, sis. Hayibo. Thini manje? Yanazi kuyavela ukuthi ngasese abalandeli. Wageja manje Mbhemu. Wageja manje. Mana mamthembu wenziwa yini mangithi sisi bese uxaya lokho ndawo somkhaza noJB. Nama ngithe baby. Hayi. Namanga uthe sisi. Hayi uthe swidi. Awuzwanga mamthembu. Hayi buthi. Kodwa phela ke noma ngasho njalo kumlandeli usho noma yini. Lutho lezi inhlalo suthi ecashe ngoshembe igangeka. Hayi uyabona ke? Yabona ke JB uzoyiqhatha noma Mthembu wena. Ngobalance. Balance. Hayi nami ngiyocula ngeke. Uthi sawubona wekhuluma. Amandla Naku live bayakhuluma. Asenangama be. we JB sacela uvele bafu. Uba You. ngiphatha ifoni ka350 ayinayo i-front camera. Wasiza kodwa nalo baba ukuze ube nale phone. Angazizameka kabi. Kwakunzima. Awuthuleke manje ake ngiveleke.
Awuvele Ngizoza mamthembu. ukuthi Awuvele khona ngizokuthetha. Ukhweqe amasovelo ukhweqe. Cabanga-ke ngoba ngisembhedeni qeda ukuvuka manje. Ubeke uhafu ingubo. Hayi wena. Ufuna ukuquleka manje. Awunganti ngaphuma phi ngangisuke na phela hle ebhalonini. Waze wahlupha we-JB umthatha lo bhudo webalance ohlupha kanje. Sengiyahamba. Ungahambi sifuna ukukubona kuqala ngedlale wena thina. Hayi mina ngiyinkinga ngani manje. JB Ngithuleke. Balance faka uMamthembu ku screen. Hayi. Uze njani manje? Hawu. Hayi bangene mamthembu wamsaka. Asimazi umuntu osebathembu ino wiki. Lutho. Mani wewani Hayi, ngithe Mama khona Velasi. ngithula ngapho mfowethu. Madlamini ngithe khona. Besibeshiya amafoni. Bavala ama-mic. Abasekho la bantu la. Bakhiphi. Akazi ukuthi indaba angaveli mina. Ubalo nokhela nto semovie. Hayi Mamthembu noma ungasavelanga ha kunesilindile. Usuphavu. Sanibona-ke. Yebo mamkhulu. Tufuza madoda. Esikabhalanga. Ya, hayi, JB. Mina ngenapho mina obhuti manje waphela mamthembu ngene simphaka sonke. Ungena Sonento ngayikhuluma wena. Awagezi Mamthembu ngesikhathi. Ongeke. Usuphavu. Angiphapheli. Sasuye ungasagezeli moshakela usuku. La, hayi kade-ke ngigezile mina khululeka ububi nje besidala. Nango. Ububi besidala. Nango. Mamthembu Yebo balance. Yabona nje mfowethu ungavumi ukuthi wonele umuntu ongaveli isiko lakho. Hayi, vele khululeka. Awu Ungavumi ukuthi wonele usuku lakho. Qina nje mfowethu. Ngeke khululeka. Ezara bye. Awuvele lapho. We JB. Yeah mama. We JB. Cela vele. Uhlala. Cela vele. Cela. Khona ngizokutshela ukuthi ngihlala. Hawu angiso-balance phela mina ngisumlandeli. Ngithi mina uhlala phi? Ngihlale eNanda. Kuphi? Enanda. Enanda. We uzorobha ingane yale Mnambizi kophayikeni we balance. Enanda ilungile futhi uyazi nawe ayidumile kahle Enanda. Uyoshaya kotafuleni. Komawoti Kodwa phela. Hayi. Kodwa phela mina ngidume kahleki. Udume ngani Mamthembu? Yekela uthi kodwa sinyama enkulu kakhulu. Yini osudume ngani? Ngidume ngokuhlonipha. Nangokusonta. Nanokusonta yabo. We balance. We balance. Yabona JB mo ngavela mpembu. Hayi into engingayijabuli. Azi ukuthi yikho ukuthi angahambi ngijabusana nabantu. Awuvele. Nginendawo noma ungajabulanga. Hayi ngeke savela xoxa Bobo manje uthi lencane popopo. Ubhobo ubheke ngakumina-ke manje. Cha phela udlala ngami uyazifuna mthi ayina icamera. Awukwazi phela ukudelela kanje uphathe ifoni yena camera. Yabona phathi last number la iPhone anothi yipi igcinile. Ngithi mina ukuthi ngidele bancomphamise Mamthembu ngiqolile. Madlamini uqinisile umswile nengiphoxa thana indaba noma ngingajabulanga. Hawu phela ngempela Madlamini ngizoba isingayinga ama ngihambe ngijabulisa wonke umuntu. Hawu. Fanele kujabule ba. Myself. Okay.
and I. No selfish lo muntu ngavale yona mamthembu selfish. Ngicabanga Ngiyambona vele. Lo balance loyo. Yabona balance ngizula ukuthi uyakhuluma. Ngicela ungasho ukuthi ungasho selfish kuphela ngoba ngiyazi igama aphuma nalo kuphela ka matric lelo. Ngicela usho sentence esingisi ayikho into boyisa. Ngicela ibe sentence esigisini. Ungasho nje selfish kuphela. webhuti. Lokho lokusho webhuti. Uqhubeke ngesigisi. No, phela nami ngizokuvuma ukulawulwa uwe. Don't be like no. Hayi phela JB ngesizwe ngawe. Ngeke phela silawulwe uwe. Webhuti asizokuprovela wena ipoint la ngifuna ukukutshela ukuthi ngama student cards amangaphi. Ngiyabonga lapho. Futhi ngiyavuma siyakwazi ukuyithenga lezi. Siyakwazi ukuyithenga lezi zinto. Siyayithenga lezi zinto futhi. Yabhuti. Bheka ngithi mina. Bonke ngokusho akunankinga ngisho ngesingisi. Go live ngokhulu. Nawe lokho kushoyo nawe JB lokho kushoyo mtshele ngesingisi. As I was saying. Yeka. Ayadlala emngane. Usaqhubeka. Baba, umsasa kuseni. Usiyaphuma. Sifuna ukolala. Angisuki, angisubani ukhi, ubani uKim, ubani lo. Wefuthi ngifuna ukolala. Kwashubani ukhi. Hayi ngilale mini. Siyasebenza bafethu. Sila kwaMlungu la. Sibhala u30 ngosuku. Saqhusha la bese lunchini. How better than nothing rand. Kakhulu. Sebenze kahle ke bafo. Khona no plug futhi mawufuna ngaplaka. No mina right mina bengisho. No, angisho ukuthi nami ngiyacabangela ngisho ukuthi better than nothing o30 rand. Ngizafaka neCV ngifuna ukugidela unkalakathi umfowethu lapha. Ivali. Nama balance ucela ubigida ngoma lakho. Manje abana ngibona ukuthi uMamthembu uthi ngibo ngiyamba kusekhona uJB eduze kwami. Hayi. Kunjani? Yimi ngisayinayo hayi ngobani. Manje yabo ubungazwani nami. Angithi kuhle phela ngoba nawe JB uyazi ukuthi ngithini. Cha ngisazoyireviewer. Approve phela. No, ngicela ungibhale iCloud hayi iGmail. iCloud. That's so much. Hayi lesathi .co.za. Oh, okay. Mamthembu sizozama sizokufaka kwesinye isikhundla nokuthi ngidanga. Hayi kulungile kodwa nakhona bengingafitha nje. Liyaphakama unyawo. Kanti wona Mamthembu ubalance bese sho ukuthi uyanqena nikohlonipha kubo. Hayi wena musuphume ehlokweni. Ugade usemen. Cha ngithi kusomsebenzi ubugade usemen. Ngoba ngekho nje esedolobheni wena ngabe uhlele ekhaya noCement. Cha, musuphume ehlokweni bafo. Thina la besisakhuluma ngokusinda la. Uyobusina Wabalance uthuleleni. Wabalance uthuleleni. Kunzima tabafethu kuba umculi. Ngobani? Nokufuna ube umuntu onesimilo, none direction, none focus. Njengobalance nje. Ya ngazi kodwa sengisho nje in general kodwa nje ngiyabuka ukuthi mhlawumbe kube wena ngeke nwalunga. Mina angizazi oba ngazi ngicule kodwa mhlawumbe kona kuyi challenge engibonayo. Hayi angiboni ukuthi ungakwazi ukulunga. Ngingalunga ngoba ngithi inkinga kuyo ngokuthi uhlobo labantu abasonde lapha nginami nginayo choice free government condom. What if ke uthenga umculo kodwa kusondele into engasi choice yami. Yabo shini ngingalunga lapho ngoba ngizodefy. Kodwa phela kufanele noma ngabe kuthiwa unayo ichoice wenze ngathi une choice phambi kwabalandeli bakho. Akufuneki kwenze ngathi phambi kwabalandeli. Abalandeli kumele bakutreat ngendlela efana ungababunga lelo solelo ukuze into yakhe ibe right. Ngoba manje masuyifaka shuthi nawe uyazikhohlisa ukhohlisa nanothanda bakupha lona yabona.
So kumele nje Hayi umlandele yabo njengoba abe yabo umlandeli. njengoba ngizobe igida ngoma la balance nje uyangifundisa nami ukuthi abantu kufanele yabo Kumele nje ubhalance ungambuza lelo solo ukuthi ngilanga yokuginqa. Papa yini? angiginqa ndlelani ke manje. Ukuke ngibhale WhatsApp njengoba beqhele bengibhala ngenye ifoni baba ubhalance ngizokuginqa lokho. Awukahle futhi awukahle futhi asithi mhlawumbe kanjani. Hayi ngiyakwazi ukuveza i-screenshot. Sengiyakwazi ukuveza i-screenshot. Uyahlupha nje bi. Akabe mina futhi papa angazi ukuthi bengidlalela bengamancobo ne. Ukupha na bhuti ukupha. I understand. Ngila la bengikhona izolo. Izolo bokubola. Labo uthona ungakhona ngathi mina ngikhona lapha ya. Oh la kade singakhona. Hayi nobani. Awukwazi ukubhalisa singakhulumanga ngomcimbi kanti njani? Awukwazi ukubhalisa singakhulumanga ngomcimbi. Awethu ukuthi mhla 24 December futhi emnambithi ekhwame seclass park sikhipha 35,000 ulahlile mahala. Akujoyinwa sidalo siyapha. Ngizamufaka usilende la. Bafethu bekhala kakhulu phela lapha. Khona futhi ongawazi lo mcimbi. Hayi oyiswati nepharala senandi impela lingawazi lo mcimbi. Awona nje moyinkalathi focus. Kanti siyawazi futhi sizobe sikhona. Uthini lo mcimbi wazibophi? Ukuthi ena kuzobe kukhona umcimbi. Uthini? Okay wena. Uthini lo? Okay ngikuzwile nje uchaza hawo. Kuzobe kuno 35,000 olahlile kodwa. Bosacabanga zonke into engiyishilo. Lutho. Ngizwile nje ukuthi izobe ikhala kakhulu kulo mcimbi. Sikhona ke madoda kithi mase ngifika ke weJP ngiqhawula ke lapha ya. Yabo akanomzomsa ngibona yini sengivunulileke. Sengingene kwezami. Vele screenshot live khona uzongikhumbuza ngayo. Angeke lo ngikukhumbuza uyibonela nje ukuthi hayi uyena ke lo. Uzobugqaba manje. Ngoba ngisuke kubona bonke. Lalela wena. Uyibolela nje umuntu. Yini manje uyombona nje sisebehluke kubona bona. Indlela zokukhubula kahle uzobushaya amapicture ami. Okay ngizoswehlise mina kutshela. Yebo nanga umculi lapha. Ngicela umuntu ono SA usuke umculi. Hawu. Indaba elezi. Ayona indaba elezi. Siyo copy and paste ngeke phela undaba elezi sawubona ngiyabingelela kube u3 copy and paste. Kumcimbi bafowethu. Sinendaba. Ingezo. Ithini ingoma yethu konje balance. Ayiyeke ivali. Hey, should ngayipost akuvumelekile. 24 December. Seclass Park, ladies night. Phakathi webalance siphakathi. Yona mahala. Uwina u30 bantu 1035 and 36. 35k. 35k. Hey, kodwa wasemawoti uMamthembu. U35,000 wemama lapho zirabathatha VIP. Khona ne VIP? Yeah, ikhona VIP. So ngibe VIP. WeJP ngwangibheki uGeneral yes. Ngibheke lapha kuma VIP ngibheke khona. Ayobona khona. Ayiko bekumanzi phansi. Manje ubhuti na umvalele nani umcimbi lapha nangethi wazomvalela. Yazi ukuthi umuntu owenza kanje yake mina ebalance ngizama ngivele ngimqhuqha impela. Yazi kube yabona nje umuntu into njengale ifuna uzehlise uthi mawubona into ngoba one nje mathiwa lothi uvalelwe angiyazi ingoma yakho ukuthi ithini yabo kanti yena kube umuntu okhulile ngabe uthi ebhodi ngicela ukubhalela eceleni noma
wemkhaya ngisacela ungiphe ithuba sikhulume ngalo mcimbi but mayizoqhamuka sethi umuntu saze savale singama-artist ase-Elfana ithini ingoma yakho kuqala ngiyayazi mina ingoma yakho nanokuthi ngiyakwazi umculo mhlawumbe ngiyakwazi emgwaqeni but angikwazi umculo ngoba ngilazi nguze umculo noma ngoba umculo wakho mhlawumbe wakwashaya imiliyoni angilazi imiliyoni lakhe mhlawumbe wadla iy'ndondo yabo angimazi mina mhlawumbe wawena ama-Sama Awards sethi yavalela ayifuneki leyo nto kumele uma ukuthi usafuna ukukhula ungabi nempama ungakakhulu ngoba ngeke usakhuliseka yabo kumele uzehlise yabo nathi masifaka ubhuti abadala siyathunywa ama-ice ngoba sizintwana futhi siyafuna ukukhula yabo kuphelela nzima ukuthi insimbi apha ezansi hayi ayifuneki leyo nto uzokhula kanjani uma uthi ufike ephejini lomuntu usuyala bona futhi ngicela ukufakazela ukuthi ubahle lo mhlawumbe ukushelela ulimi akakwazi ukuthi ifike ethi uyavalele wakwacela yini nanokuthi uvalela phela abaningi abaculi futhi nje nami ngoba ngisebenza umcimbi ngizomvalela ngoba bengingamazi nje umuntu omvalelile ifuneki leyo nto bafethu ngoba manje bafuna wena balance ngifunde elikhulu ngomcimbi ophela abafuna ukwenza mubi abantu bafuna ukudrive i-agenda yabo ngawe hayi sekuxolisile bafethu sekuxolisile sebhalile yini nangibhalile siyaxolisa ayiphele bhuti JB ayidlishiyele JB ayidlishiyele bafo mhlawumbe kuyogcina kusibaro wakho nje lo muntu akunankinga nawe uyobazi ngusibaro ongadakelwa mina uyobazi kanti usibaro oqondile ophinte straight hayi abafethu ngicela nenzeni umzamo nivezeni uJB ngiyanicela awakho ungaze ubaleke kusho icathu uthi usuku uthi hayi wakho lutho akho lutho lesisi man sifuna ukubona umamthembu yebo akhona into ethini lapha ngifuna ukubona yona leyo nto ethini ngifuna ukuyibona akho lutho ngono balance uthi into ethini nanto ananto ayikho kwayona leyo nto ethini hey hayi ave ngifisa thula ngizoya ku-TikTok wakho ngizokufollowa laphaya indaba yomcimbi amthembu acela nize bafundiswa ke sibe nabantu abahlukile nje ke sibe nabantu ngiyabonga wethandeka sithanda sami ngiyabonga vele nginenhliziyo enhle nginenhliziyo enhle ngiyabonga sithanda sami usebone ngani phela umuntu onenhliziyo enhle umbona ethuli yabo nje mina uma ngingathuli uyabona nje lapho ukuthi hayi uyabona umuntu ofana nawe ubona noma ubona ukuhleka kwakhe kufana nenhliziyo yakhe kini njengoba kuhlezi kuhlathiwe nje abahlezi bekhala abafazi bethu ufehla amakhekhe uqukula izinto ukwazelapha akakwazi into esikwaziyo phela ngabe ngisidudla kube kunjalo ngabe phela ngithiwa yimina hayibo ngisilenda mina balance imtshele ukubona emavideo amangiphostile ngazi hayi balance uzile ngale khonto befukisa uMamthembu waseyigoqa kugcina amavideo amangiphostile ngale uyasitshela ukuthi lutho musungiqhatha nabantu eJB usukuyaphi mina ngisuke ngithi uyalapha usuke estudio sogcina khona Bayside hayi bafana hamba ukubona yabona JB ngicela ukuhamba manini wathatha lo muntu ophoxa kanje ayaphoxa lo muntu sengicela ukuhamba ke manje ngoba uyabona uyaphuma esandleni ayikho le nto ngasithi siyahamba ahambike unini sivalelisi awuka uJB vele ngithi uJB vele na ku TikTok wakho anginawo TikTok nathi indaba bafowethu nathi indaba uyabona ke manje aka 24 December ladies miss class guy sobe sikhona njalo webalance yaphila mfowethu kunjani yaphila yaphila siyaphila yapho sizeshana kuthimele ngingaki uhlala mnambithi mfowethu
Ayithi usimende sini ungengaki? Umcimbi wasimende. Ungayi-24 mfethu. Akusiwo simende, usimende uzobe zonandisa. 24 December la ese-Class Park mfethu. Ubhukwe khona okay. Iyabhukwa lento le. Umlando lo ucleze wonke. Yes. UJB usekhona engarobhi ingane la nemtshela ukuthi ingane kumele No. Ngoba sponsor nasilalelana nasi sponsor nasi sikhona la JB usimende ubatshela ukuthi umkhokhele imali. Oh semi-sport into ovitshela abantu le ngiphila nawe usubona obani oChestan Hawu mfowethu usudesa ngami ngokubona nje ichest next door kamxhawuli usangazi cha mfowethu akabukizi ngawe uzama ukuveza phela ukuthi kungakanani ukwizile. hayi kulungile mfowethu wena balance kodwa cha ukuthi No futhi futhi mina kahle ngokuveza ukuthi njengoba mhlawumbe umuntu ohamba waqasha usimende la bayafuna ukumqasha nabantu. nganami ayingicabanga ukuthi okwe-production yakho njengoba production to urelease i-statement esifana nalezo ukuthi kwenzakalile manje we-JB uthi wephutha uJB wena qala kunawe we-JB yabo usebenzela mamaphi khona ngizokulethela ilunch. Hawu mina hawu Hayi into 3 months yashintsha ukubona hayi cha ima webalance yeah yazi ukuthi indaba ngifuna ukumlethela ilunch akithi akafuni ukuyiveza la angithi so ngenzela ukuthi ke phela ngilethe ilunch khona uzombona lo bhano lo JB wakhona onezikhundla ezingaka futhi isiphe siyosazi ilesa the show balance esithini hayi asiyeke mfethu asiyeke mano asiyeke oye balance asikulo sure nalesi senza ama-auditions manje sabali RSA request la usivezela umsebenzi wakho ube MC so by audience so thina asifuna umuntu athi simncishe ithuba request sabali siya-audita manje umthando walapha maphumulo solundi ngane kwethu uyaphila mfowethu dlala uMamthembu wale mawudi la sengenzeni mina sengenzeni we-JB balance awuthi-keep anxa uthanda unenkeya network lapha uthandeka usuqala kakhulu ngase-KFC sondela thandeka ukuthi uconnectile uyazi webhalansi futhi ake ngibale kancane ngikhiphe imoto yomlungu lapha esitendeni. Okay but siyabonga futhi ube right ozokusho ikofu libe lo live la hamba ngize ngishayise hey kulungile sure akithi hawu umZulu wathi yeshe babhemu shinta kumina kuthiwa yeshe mpemu awubonakala hayi actually ngazi ukuthi uzophi no uyakubona inkinga akakuveli uwisha no ake simfake angithi ake chaze mfowethu ake ukhuluma umZulu hayi angizwa le nkulumo yakho umZulu umengakubingeleli wena sanibonana naye xolo Mamthembu maneshi hayi ngiyakuzwa baba yobe cha ngizocela Siyabonga. MC lapha Macingwane ebot noma ngenza iasha Macingwane lapha kwingeze kumcimbi iasha sibeka ndongenza asha ungatheka noma ngenza iasha lapha yabo emcimbini
yini wakhuluma ukuthi kwabasindisiwe wena wasigama lama-asha angazi i-asha bathi emcimbini hawu hayi ayingeke uswelenzani i-asha yini umsebenzi we-asha emcimbini kamaskandi cha phela ngizobe ngihambisa icuthwane ngendlela e-right up-asha lokho akusiyo obhushiri lapha emcimbini wami akusiyo amasonto omothoso kodwa amacingwane hayi udlala imali unyaza kowu lapho usiphelele nomzukulu bayokhuluma Hey, Joshos. Kanina. Vula phila nawe usho ukuthi ufuna ukuqashwa kuphi ke siyasebenza. Uyaphila. Hayi siyaphila kunjani? Ya ufamkhule ngakufaka phi ke? Hayi ngaba u-MC. Okay, manje si-audience sisemcimbini awungenele ungena uthini No but sicela sifakele umzukulu estage. Hawu umzukulu Umzukulu kanjani? Umzukulu hawu umfana wami lona yona Slim macingwane Bhala yebo macingwane Joshua awufaka umculo yedwa nje stage mfethu mhlawumbe sibone ungakwazi uku-MC bese kuqhubeka. Hayi bongishilo yani mina ngigida ngoma awu. Mhlaba 2 siyasayina manje. Mhlaba 2 Unkalakatha sokuninkaza production njengamanje nedeal. Uthi ngizomthola ngikunkalakatha umfowethu. Mhlaba 2 zuma baba. Awu sengiyahlaba njalo. Yebo siya-audita la. Nomzafika satalent okuzikoda umkhulu wakho lebhola. Ngingabe ngingaprepare ukuthi ngizohlaba 2. Hlaba 1. No, uyahlulela futhi na. Uyahlulela futhi JP yesa. Eqhubeka umziki eKapa ke interview yena lo ngathi uyahlulela kuzikoda yahlulela. Hawu kumele ngifake iqhawe thizeni Kuyabanda lapho. ya noma ohelezayo Ungalibala ifebe zamakhadi anesini lapha eCape Town. Hawu. Mamthembu. Lo mfana lo uwasiqophela umlando ngasekhaya. Washaw destination board njengoba eseCape Town. Washaw destination board. Hawu ngempela asiyakubongela Mzulu. Wafika imsakudlala ezongitshela ukuthi webhuti mina ngoDisemba ngizwenza kanje ngathi hayi. Okay ngingakamazi kahle lona ngenze i-research kwathiwa hayi isiqhenqe. Manje ufundelani ke manje mfethu? Njengoba useKapa. Funde uba usokhemisi. Ezikhemesi. Hayi. Okay. Hayi nguzwa kahle siyakubongela. Kodwa khona namanje ngithi ke manje ngiyabiza ngithi kush ngithi Paris ngithi Paris asike semdletsheni ke manje asike semdletsheni sigaduzila wemzulu sikuma auditions hayi kuma idols awuthi khona manje ngathi uyahlola yabo labantu abahlola abantu ngamashumi wena usho manje ngathi usesimeni somoya kanti wena kumele usesimeni se-audience yabantu abazemcimbini yabo la awuqala usuqala kumele uqala uvumise ingoma yakithi eyodwa nje bayale yabo awuqhamuka ukuthi ngathi uyangihlolele ngathi ngifaka ukuthi ishumi namanzi ngathi ngizamgubhini ayifuneki leyo nto into efilisa abantu kuba audition wena ngathi uvuka umoya namanje gogo maye gogo sengigejile ke caca no never give up wethu qhubeka washo Johnson bakwethini isithini ngigejile manje wena instead of ukulungisela izingeni ngemuva uyofaka amasiliva unjani kanti wena ngabe uqhebulaleli uzovela ukugibela amasiliva uzoba ebusiyo njani angicimele camera emacingwane Yey
Ayahlupha JP yakhulu. Ayahluphaze. Hey. Hayi ayahlupha shame. Ayibhalansa kuhambe mngana manje. Soxoxa wemkhaya. Akajani. Hey. Manje ayi. Awuzuzi kodwa obusumangede lapha. Siyaqashwa yini la? Fakani mina. Yebo. Fakani mina estikini. Ube uMC. Boss. Asambe sikona. Okay, sengiyaqala ke. Ngiqeqeshe kangaka. Are you ready for usimende? Are you ready for usimende? Bala. Ngilindaba. Noma ngixovuda. Uyidla kanjani? Awumadoda. Imali kaSimende. Asintombi endala. Awubhuti musula simthathe lo mfowethu singabe sisala. Bhayijani. Webhayijani ayilazwi intenjena. Ayilazwi intenjena. Ayihlima. Wezikode. Zikode uyafeyila. Awukwazi ukucula ingoma zomuntu zonke. Uzocula ziphi uzoziphefumula ziphi yena? Uzuyicula zonke ngicula uhafu. Awufunde kodwa ukuthi mhlawumbe uyamfaka. Uzuyicula nje zonke. Usibelule ngoma ezu2. Bese performa yipi? Usebenza ngesonto. Kuyimanje usimende aphuma ibhodo lakho ubhalance ufuna ukudla imali engane yama Hayi usebenza ngesonto. Balance futhi. Hayi ngeke wasixhaphaza. Yabo. Wena nje bothi uready but are you ready for Simende? Niyamazi uSimende. Kodwa weza amadla imali engane. So ndiyala Simende. Tetele DJ angena. Yayizwa leyo nto. Ukhuluma ne-audience wena. Hayi ucula ingoma zomuntu athi wena uyimimi manje. Are you miming? Ayisoli ayifaka amacingwane. Sengigejile futhi angifake na kumali encane kubalance. Uzoyicula zonke i-album yonke na. Hayi. Ayaphaswa le ekhaya hayi ngeke. Yazi webalance uphasa mangabe kukhokhiwe webalance ngalokho uhlupho yabhoti. Cha yazi angifundise enye into kumele mhlawumbe ngoFriday senze live ama auditions ngathi kumnandi. Ungimele lo mbeje ngibona ibandla lizobe le free. Naba nonaleti. Senza auditions abantu abangaka thindwa for umcimbi ukuthi ayinali ithuba lokuthi uziveze. Hayi ngoba hayi. Manje umculo wenzani umculo? Umuntu ocula uzokwenza ngaphandle kwakhe. Uphatha isiginqa sishalo live. Akona ngaba uqasho kuhle lokho ngoba ngaphela lento yophondo bade bekhala ngayo umfokanokhusi. Danki Mazulu understandwa senhliziyo yami. Mazulu mfethu isitofuza sami lesiya. Esingizibayo usuyangizibe Mazulu. Wathi ngomfono. Kodwa amajezi. Awu. Amabili. Kanti nawe uyazibeka uJP. Hayi uyangikwelede hayi ngoba engizibe. Noma sengifonela ukuthi ngimkhumbule akafuna ukungibamba umntakwethu. Imali ezizoziba imali esengisendelwa zona. Nango omunye uthi ufake zokuphepha. Vula ikhamera ube ibodyguard uact njengebodyguard manje sibona. Amazulu. Ngabezizwe. Yazi mntwana ngicala ukukubona ngangiyibona mina kuwena kodwa ngabona nkosazana ukuthi wena umithi ngindiswe mina ungiphiwe. Mina uyazi ukuthi I can go an extra mile for you. Driver ngisuke eThekwini balance ebusuku ngafika eNewcastle aleyina. Ngenza nje Mazulu ke ngikuthembisile ngikufeza kodwa nje nemva kwalokho ngifaka uvoicemail. Ngizizwe phela ungazile mina usho ukuthi uze kimi. Mntakwethu ngangingeza kubali kodwa ngicommunicate nawe ngoba wena umuntu engangixhumana naye.
Kodwa-ke Macingwana asilibeke iqiniso wathi wena ngifuna ama-tags okungena ngize kwi-event ngalenza mina iqiniso ngakunikeza ama-tags wangena kwi-event. You never said anything to me. Wahamba nale ndoda ohamba naye ngathi inqindi wangishiya. Musuku ngikhulumela iphutha ngangihamba igadi leli langihamba nayo liyongishiya endlini laphinde labuya leza kwi-event lapho igadi leyo musuku ngisukile. Kodwa khona igadi engilifunayo ke mfowethu ngenzela iqiniso ngizobele ngizama ivideo avela khona namhlanje futhi kumele ngimshaye noma ngebhodlela lehenisi le ndoda yangigada angacelanga yahamba wotshela umhlelo womcimbi ukuthi awumazi wathi siyaprika wathi awumazi ubhuti uJP wena ubani ungamazi uJP vula la siyangena awusangena ekayivumela ngayicelanga cabanga mfethu balance yathi nje umfowethu ngikwazi TikTok siyadlikela la hey ngilungise kanjani iphutha lami ngiyakweleta yebo mfowethu isikhathi ingawuthanda umbuzo kasisi yebo ngikwenza isikhathi sakho JP isikhathi kuphela akabe uMazulu usacela vele mfethu hayi akusuye uMazulu akusubo mamthembela benambeni baxhaphaza ko live vele ususho njalo hey akunamazulu avela la hawu weJP unginike ubanga phela weJP ngiyeke oJP ususho njalo mase kumele kuvela uMazulu hayi ngeke ke impela mngani nami hayi uMazulu hayi ngidlala ngengane zabantu ukuzwela uMazulu ukuthini yena siyabuza sisuya uzovela phela uMazulu ufundise sikhulumile uMacingwane wena Macingwane la hayi hayi uyabona nje mana amacingwane endlana ngapha uthi ngibobani lo uMazulu bengizokufollowa manje ayicayi hayi asathenga ama-follower thina ngalezo zinto uzongifollowa nje mawuthanda namacingwane ngampela la hayi uyeza Saturday Macingwane okade etheni ngiyezwa umntakwethu kunempoqonyana ukuthi ngifike kunabaculi abawu-4 abaqashwe egameni lami lapha so angiphoqothi ngibe khona kanti vele-ke nabahleli abantu abafowethu yabo kodwa ngizoqala somewhere hey mina ngisenkingeni noMazulu into encane amathayikhula ilapho unveiling members same day and bonke labantu basikathana into encane iGreat Town amathayikhula indwedwe yimina umnambitho ngcono umnambitho useduze kodwa-ke you must come home yezwa balance ukuthi kusho ukuthi kumele ngihambe ngedwa ngekho soba indawo yokulala sengihlelele at home ayihamba futhi ngithi nina balance into enenihlupha ngayo manje emcibini solobuka abantu besimame ngigidele ukuthi ngifuna ukubuka so kumele ube nomuntu wakho straight abo-auditionani la hayi wena mama ozikoda abakuma-audition la hayi wena ngiyaqasha la hayi-ke Macingwane ube nosulu angisebenza no hayi siyabonga Mazulu bye balance bye Mazulu uMazulu ungayisahlanda wena umuntu omele akusize lapha yazi uMazulu uphethe omunye ukhiye omkhulu kanjani hayi ngeke makuzofanele ngikhothame noMazulu kanje ngamani ngangisizi mina hayi futhi nami-ke Mazulu ngithi ukuthi uBalance ngiyiyeke indaba yakhe usehambile hayi akahambe obhuti akahambe Mazulu hayi akabhabhaye ngempela akahambe hey sasala-ke namabhida amane kufanele kumchamo wekati yazi Mazulu ashiya nesiphukuthezi hayi cha thina sobona weJP mhlawumbe ubonile wena behluka weJP yabo thina subonanga imali bafowethu lezi lokho esenoMazulu kuthiwa ziba imali wayengavele ngisendela imali nokuthi lokho ngenzela le nto mina ngiyazi Mazulu i-account yami angithi uMazulu wakho nje imali mfethu labo ice cream no nangazi bashitwa andisendela wena uchemile lo sithi lona mfethu uchemile impela nje ngibona ukuthi lezi zinto lezi ziya kubo straight imali ziba imali yini
Ayizokufundisa yena. Hayi mfethu awumfonele mfethu umbuze. Yabuza Mazulu times 7 ngoba ngabe ufaka leyo mali ebank. Nazi ibala la awuthanda I'll send cash please hayi lezinto lezi hard hayibo nange baqhubeka wedali babahambe manje izongeqa le mali ushiza ngaba save nangu kwajama times 50 usho kubani ke Hamba ko withdraw ke wemchulu. Withdraw Buza uMazulu. Nange kusendela nawe. Hayi ake azasendele mina khosi bekubani mina. Nasendelo phela usendelo usendelile nomthembu usendelile no siyabonga amazulu siyabonga. Hawu siyabonga amazulu. Yina ngojama kayibekile. Okajama yazo majama unokudinga for imicimbi akusena. Ikusendelwa abanjani? Kusendela Nakho nje kungena. Hayi miyeke kanti kusendelwa abanjani? Ukungena. Hayi wayenza indaba uMazulu. uMazulu angikhombisa aqayekile yaphila. Siyaphila wecebo odlalo umchulu la sichomela nguMazulu. Nokajama lokasendela uphelelano nokajama ngiyafuna nini mina ngisendele. Awu Nkosi. Awusekukimi. Kodwa amazulu lemali lokhu uyilahla ngabe ungipha yona dala yazi. Hayi Mazulu akafakeli i-account uMazulu. Asibhela ama account madodana. Ushilo uJP kuthi akaxakekile uMazulu. Asifayina ama-account uMazulu akawudlali phela uCapitec. Mazulu I do have FNB ngawudlala FNB. Ufuna ukucebo okuwesi ucebo ngoba edlala uTime Bank. uMazulu ayazi lonto leyo. Sino Time Bank ucebo. Mazulu. Yini malini le? Hayi uMazulu shebo ngiyakuvuma ntokazi yazo sisi. Uyabakhombisa umchunu ukuthi hayi awudiphendile kubona. Awu sengena phela. Diphendile madodeni. Ngingena Bobo ubheke ngakuwe. Hayi Mazulu usinifika nje seniyeba lapha. Usuyaxoxa wena. Ufuna imali esenda nje. Umuntu wena umuntu indlela esilima ngayo mamthembu. Uthi umsiza ethi uxakekile uthi okhepha hayi ngizozama ilona. Uzama 1.5 ethi yoqosha igross. Uma subile ize appreciate topica yona. Ude concert uthweni uyithathe le mali. Athi omunye hayi mhlambe ucela u3000 ngami wangitshela igross 1.5 futhi 1.5 omunye ushokile. Uvela ubona wakhe. Yabona usiza umuntu yabona uMazulu uyasipha. Kodwa mina sekune concern ukuthi uyithatha le mali osipha uyebile. Hayi wena mchunu bonga lokho phiwa kona udla uvala umlomo. Nkosi yami. Indoda ezikhuluma ifuneki kufanele uvala umlomo. Wemamthembu. Hayi indoda mayidla ivala umlomo. Mayesethathwa la kuthiwa sofakazi. Uyobala nawe. Yena Yusifike nawe phela nawe uyochaza phambili. Nawe uyochaza phambili. Mina ngifuna uyifa enkingeni. Wesipesile mase usibingelela umuntu uMazulu wenzani uvinjwe yini lapho. Intombi ayibe uMazulu kusuka namhlanje. Intombi uMazulu. Intombi ayibe uMazulu madoda. Manga afford. Hayi phela yenziwa yini nga afford? Wena cebo ufana nomama lo obrusha amashiya wena. Ubani umabani ba? Uzuba lo mama lo obrusha amashiya. Lo dewa amashiya ngazi noma ngedayi nekhanda. Hayibo. Inkosi mala ngiyamthanda lo mama. Uzumabani? Mangcolosi.
Bangolozi. Hayi. Yo balance. Ngingahlekisa yenye ivideo kodwa ivideo befana efaka amaplate emaningi. Kwathomuje. Kuma comment. Bangolozi Balance washona wavumbuka nje manje wenzani lapho? Yile sifunda ku comment yakho uyafenda. Ngiyaqoka. Wena uzokubhanyaza ngathi uyafenda. Washona wavumbuka. Yahamba maphela. Batho balance wenzani lapho uyafenda yini? Yeah. Uyagqoza. Yeah. Hawu. Simen sokuphoxeka. Sothi nanje ngisho lokho nikusho ngathi ngikanijabulisa phela. Ngikanijabulisa lokho nikushoya ngithi. Ngiza lokho. Engidlala engixasha zesipini sokuzela umhlabathi ofethu ngeke hey. Nazo windoda wena balance. Wena balance windoda. Awungadlali nje indoda. Oh. Ikubhayizise iphara lasenande nawe uyajabula. Bengazi ukuthi umpapa uzophika kakubili. Sengitheni manje Ngingeze ukubambezela lapha ecebo ngithe ngihambile ngomhlengane. Ngithe ngihambile. Yeah. Uhlala asihambe singavale sisi. uhlala Sengihamba ngilambile. Isamnambisi njengamanje. Cha. Usuthengile ithikithi lalomcimbi lo veze obalance. Wesineya umbuzo ubhala ulo. Mina ngathi sihamba zosempilweni umsingi inkinga yami. Asisi. Uhlala lapha nomsinga wesisi. Ngathi sihamba zosemsiki. Balance angazi umama noma ufuna ukungena nangathi ngikhuphuke balance. Over. Wecebo uhlala lapha nomsinga. Ubani lo? uMazulu. Umbheka lapha sa request. Uhlala emzweni. Oh, okay sis. What's ngimcheck? Ngiyahamba manje mina. I'm going manje ngiyahamba manje. Lapha yini manje? Ngemoto nje ususitshela kanje. Simone so muhamba phela emakhaya uba ngumsini. Hey, futhi kazi wasathopa umchulu hey. Abangovula wami live manje. Ngoba vele lo live uzovalwa bengena emotweni. Awuvule stock accept. Safuna ukusho Bela futhi i-host futhi hey. Ake nolalela lapho safuna ukuyibheka. Yili thuba leli. We ngathi udutshule NIU sathi wena imali yomlungu. Balance ayithandi ifoni yakho. Beconnectisiwe endlini okusaphela. Sekucacile bongene bonke ndayisadonsi. Ahamba manje ngiyahamba. Hey, sibonile ukuthi ifilter mayiphumile unjani. Uthi ngifaka amadatha wifi yami hambe ngamuke la. Uba Sikubonile ukuthi original unjani makhipha lefilter ka TikTok. Yathi wifi nje ngisale endlini. ngo-JP ngagigelani mfethu. Ngagigelani. Dora mfethu. Okay, ngicela ukuyithulela mamthembu uboneni. Angibonanga lutho. Okay, vele uyaxokisa wena. Phelela. Angibonanga lutho. Cebo, uboneni. Hayibo, asibonanga lutho thina. Ngathi kuthiwa 10,000 wanted ongambona ashelele nami. Oh no. ngo-JP ku-right ke mfethu ngisha. Umsolo yilona sesithombeni ofunakalayo usolwa ngokudengula abantu ababili abathathu. Uyabona sesithombeni. Lalela umculo. Lethi yabaleka i-NIU yathola isithombe sakhe ebaleka. Yiso nje asibona. Uxoshwa amakhamera. Hayibo, wemaphumulo uthini manje nakubalance?
Waphuma esandleni. Ngamficayelela ngumngane wethu uyobeka phansi vele engakhuza ngababazi. Ngathi hayi ungayenzi leyo nto. Webalance. Ocabanga vele la ukuthi ogundini wena. Wani ngiyo. Wemkhona uphukane nama uphume kimi. Uthewe udrive kodwa lokho emi lokho eqalaza ukuthi ayikazi idumele umuntu lokho eme lapha egarage. Lokho eqalaza wona. Hey cha hayi kunto omdlela yona balance umchulo. Usho music video. Yeah, ke sitha sami lesi. Isitha sami balance. Webalance. Yeah, but ulive awuvaleki noma udriver uvela to live. Ngeke uben. Wabazongibhena. Mina okwangenza aze ngidrive. Mina sengizovala vele bafethu nanginomali papa yini. Awumnikazi wemoto.